ukuthi umuntu onjani kodwa lona sesifikile. Ngiyacela ke Nkosi yamakhosi ukuba ube nami Shembe, ngoba Nkosi lezi gide engikubayo Nkosi zise kuwe dwala elihle lasezulwini, azisile kumuntu njengami. Emntambo uzohamba iphakamisa emgwaqweni nakuphi, kodwa wena Shemba uziphakamisa ngoba washiya uNkulunkulu bakho weza kithi ngoba siyizoni. Ngiyacela ke Nkosi yamakhosi iphakama nokuyikhetha inkosi enkulu yasebuhleni uNazaretha. Manazaretha mahle, Nkosi yamakhosi, ngingumuntu owesaba abantu, nginamahloni futhi ke nginamalimo ke futhi asozoba Lwezulu. Kodwa ngiyacela Shembe ukuthi ngiphiwe uwe baba engizokusho kubantu bakho Nkosi yamakhosi. Kodwa ngiyayikhumbula indoda endala engangiyizwa ithi Nkosi konke kwenziwa awungifundele emshumayeli uJohane oqala. Ubusuqhubeka futhi uye phambili ku-15 verse 5. Nkosi Thixo
Eqaleni wabe khona ulizwi. Eqaleni wabe khona ulizwi. Ulizwi wabe enoThixo. Ulizwi waba enoThixo. Ulizwi waye nguThixo. Ulizwi waye evele nguye uThixo. Yena lowo wabe enoThixo eqaleni. Yena lowo wabe enoThixo kwakhona eqaleni maNazaretha. Konke kwenziwa konke ngokunyazi Lwezulu. Ngaphandle konyazi akwenziwanga lutho olwenziwayo. Ngiyabonga baba. Awungiyale ku-15. 15 verse 5. Yeah, Johane baba. Mina ngiyivini. Nina ningamagatsha. maNazaretha amahle. SinoNkulunkulu alibonge igama lenkosi. Thina singamagatsha onyazi. Ohlala kimi. Uma sihlala onyazini, nami kuye. Nayo luzohlala kithi. Uyena othela izithelo. Uyena oyotha. Nkosi yami. Awu. maNazaretha amahle funda baba. Ningenze lutho ngaphandle kwami. Ngeke senze lutho bantwana benkosi ngaphandle konyazi lwasezulwini. Uma umuntu ehlala kimi. Uma umuntu ehlala onyazini. Ulahlwa ngaphandle njengegatsha. Uma umuntu engahlali kimi. Uma umuntu engahlali kuyo uNkulunkulu wethu uNyazi Lwezulu. Ulahlwa ngaphandle njengegatsha. Ulahlwa ngaphandle njengento esenamsebenzi walutho. Abune. Qhubeka baba. Aphoswe emlilweni ashiswe. Angithi vele amen baba. Angithi vele into mayisiyomile yabaswa ngoba vele siwumlotha vele. Asenamsebenzi walutho. Angivelela baseFilip 2. Kuphakama sabela wena.
Wathi fika endaweni yakithi inkosi yamakhosi yathi mayifika maNazaretha ngoba siphambi kwaNkulunkulu ayesehlangana amadoda akwaZulu ayisethi hayi bafowethu ngoba uNkulunkulu ufikile ezweni lo baba mkhulu abakholwa laba bantu engikhuluma ngabo base behlangana ukuthi sizomemukela ngani uShembe wayesethi omunye ayo nginaso mina isithole sami asikhuluphele yabona siyehlula hawuyebo na wasesikhomba athi nasi esintenjane basebethe siqhubeni sasesiqhuba sesiya phambi kwakhe uNkulunkulu 1978 sayiqhuba lezi inkomo wayesehamba umshumayeli ukhumalo seyokhuleka ayisisiphume isilwane sakwamhlolo uNkulunkulu koNkulunkulu maNazaretha wathi uma esephumile base bemkhomba abantwana bethi inkosi yamakhosi nanti ithanga lakho esukwemukela ngayo la eNdlunkulu ezweni lo baba mkhulu base bebhekana nalesi sithole sebebukana mahlandle saze sawapheqisa amadlebe inkomo yambheka wathi uma sebebhekene wayesethi hayi bantwana ngiyabonga kodwa le nkomo iyakhala ayikho into engakhulumi noShembe ayikho into engakhulumi noShembe wathi kodwa le nkomo iyakhuluma bantwana ithi le nkomo kodwa sengaze ngibulawe nengane yami eswini ayisekho indlela ukuthi okungcono ningishintshe na sengaze ngife nengane yami eswini na base behlangana khona lapho abantwana wayesesho umnikazi wayo wasethi impela yona isinomgawu kodwa ngiyibona iyinhle nje ifanele uShembe ukuthi angimnike nayo inkomo ngoba iyinhle iyacwebezela kanje wasethi bantwana nginikeni nje noma iduna sase base betha sisuse sase sisusa ngempela yathi uma isuka yazi yalimisa ishobi sitshakadula isibheke phansi manje sibheke phansi emfuleni kwezinye yayishiya lezi ezinye behamba nazo yazi yalimisa ishobi itshakadula iphikelele phansi ngoba seyikhululile umkhululi weziboshwa ongifundela ba abase Philip umshumayeli 2:2 ba nenze ukujabula kwami kuphelele nenze ukujabula kwami kuphelele nize nibe nokuqonda kunye size sibe nokuqonda kunye sinomoya munye sinenhliziyo nye ningenzi lutho ngenkani singenzi lutho bantwana benkosi ngenkani phambi kwaNkulunkulu nangokuziqhenya kepha sizehlise ngoba sinoNkulunkulu wethu uyazehlisa naye phambi kwethu bantwana benkosi akube yilo Nkosi yami ngiyabonga mshumayeli kaBaba ngiyabonga Nkosi yami uNkulunkulu Shembe ngiyakhumbula elinda adesha umshumayeli umsoli umfundisi ethi kwasuka umishosha ngangikhona nami khona la ngangiqala ukubona ama wheelchair elayishwa evenini abantu sebehamba ngenyawo kwakukhona la ngikhona ngangiyibuka impela amadoda amadala impunga engapheki kwami kanti kwenzeka elinda aqhamuka amadoda amathathu abelethe indoda endala oyibonayo ukuthi lo muntu umdala ngathi mangimbheka ngambona umdala ngisho kubaba kodwa unyawo lwakhe uyabona akaze lugcobe phansi ihleli inqola emasonto siulayini sihamba soyibika kuNkulunkulu maNazaretha amahle wathi uma sebefika laba bantu baqhamuka ngapha base bemehlisa la bathi uma sebemehlisile lapha base behamba sebesondela etafuleni sabadedela
base befika uma bethi bayakhuluma avela phenduka ashonele. Njalo laba bantu akhulume nomama ngapha. Akhulume nabo isikhathi eside beze behlehle laba bantu babone ukuthi uma ethi ubuya ngapha nabo bethi bayajobelela aphinde futhi abafulathela kushonele. Hey wabona ukuthi inkosi yami sikulayini manaza sikhuluma ngoShembe ngane zakwethu. Sikhuluma ngoNkulunkulu bakithi. Sikhuluma ngoNkulunkulu ngane zakwethu. Uthi asibe nenhliziyo nye. Sibe nokuqonda kunye. Singabi nayo inkani. Ngisho ekhaya lakho uma ubaba ngeke lokhu uhleli nengane zakho nenkani. Uzozithi ingane kodwa leli bhube isilele ehlezini alikwenze njani. Kufanele kube khona. Ngiyakhumbula uNkulunkulu wethu uthingo lokubathiya. Lwaluvela ukhulume luthi ake nihleke eNazaretha ingani mina ngiyahleka nje. Wathi ake nihleke nani nginibona. Asihleke ngani eNazaretha. Ngoba phesilandela uNkulunkulu. Ithi inyanga yezulu eNazaretha ukuba niyimi wathi ngabe niyayiqhenya ngoba ninoNkulunkulu. Wathi ngabe niqoka lamayembe okuthiwa ngamabhozi yembe. Niqhenya kusho uNkulunkulu wethu eNazaretha. Amen. Wathi sekuphinde isithathu laba bantu mabethi bayayibeka imali mabethi baba sihamba nananga umfowethu selokhu azalwa akahambi. Wayesebaphendula ngesikhulu isankandlo wathi nithini nina? Base bethi baba nanga umfowethu selokhu azalwa baba akahambi. Wayeselishiya itafula wayesemqonda ngqo. Wayesema phambi kwakhe kwakhe. Wasethi wena ngithi sukuma wena. Ngayibona indoda iyaluza wathi ngithi sukuma. Asuka la madoda eNazaretha athe yamsha wathi hey. Wathi benemsaphi kanti niyakwazi ukumsukumisa. Benemsaphi la. Hey, benemsaphi kanti ngoba niyakwazi ukumsukumisa. Ayisehlehla madoda. Hey uShembe uNkulunkulu ngane zakwethu. Siyehluleka khona, siyehluleka. Kodwa mina ngedwa ngiyehluleka. Wathi ngithi sukuma. Ngokukhulu ulaka. Ngayibona indoda iyaluza kwesingenhla, ngayibona isimelela ngezandla, ngasho ngathi angalibuka ibhasikobho namhlanje idathe sika baba impela. Hey eNazaretha, ngayibona umuntu esukuma ngiyabona ngomhlano wasukuma waze ngathi manazi ibhasikobho ngiyibuka wathi mayema ukuyibona inkonyane mayisanda kuzalwa wafefezela wenze nje wafefezela wathula babhekana amahlandla ke manje kanje. Wathi uma esembona ukuthi usemile wabhalaza wathi du. Wathi ngithi hamba. Hey. Wathi ngithi hamba. Hey ngayibona indoda yathi mayisithatha elesithathu inyathelo wayeseyifulathela wasebuyela etafuleni. Kwasuka sikhulu isiqombothi sonke eNazaretha siyange etafuleni. Ngawabona amadoda ayihamba nawe ethwala izandla ekhanda ngayibona inyembezi iphuma kuyo yonke ezinye zehla ngapha ezinye zehla ngapha ngasho ngathi hawu ngayibuka ibhasikobho namhlanje. Le ndoda kwakusengazi ukuthi naye yaphupha yayibuka ihamba iqalaze emuva ibuye ibheke eceleni ibuye kwesengazi ukuthi yaphupha. Imoto bayipake ngale yathi uma ifika emotweni yathi uma ifika kwibonnet yemoto yafika yahlaba ikhanda yabheka phansi bonke lamadoda akhala kwathi amakhosikazi ayekhona athi awu eNazaretha hey sinoNkulunkulu ngane zakwethu. Siyacela Shembe usisize awufundele baba ihlabelela
Ihlabelelo zokuqala baba. Sinonkulunkulu ngane zakwethu. Sinothixo maNazaretha. uThixo unathi bantwana benkosi. Ithi indoda yakwahlekwayo omunye unyaka. Ithi inkosi yamakhosi awubatshene ehlekwayo. Uthi uhlekwayo Nkosi yamakhosi wawufike wehle station empangeni. Ubusunqamula ngenyawo. Ushone emandlazini. Uthi wawufika Nkosi kulomuzi wakithi kwahlekwayo. Wafika wabona izingane zidlala, wawusuhlala ngaphansi kwesihlahla. Wawusubiza indoda, wathi weingane, ake ningibizele indoda yakulomuzi. Zaseyigijima izingane, mkhulu. Khona umkhulu okubizayo la. Iyaphuma indoda yakwahlekwayo ibelethe izandla. Iyambona lo muntu ohlele osejuluke esemanzi te. Ngoba lo muntu angimazi kulelizwe. Asondele sakubona ndoda. Yebo. Ungowaphi? Washo. Pho ufunani lapha? Washo. Wena sengomile bengicela amanzi okuphuza. Wayesesuka uhlekwayo esephindele ekhaya. Wafike watshena umama wekhaya. Wathi Nkosikazi, baba, awukho amanzi. Khona umuntu olapha. Lo muntu uma umbheka kodwa wabeka ngegama yena elingelihle. Wathi hayi. Wathi ngendlela asijuluke ngayo uyambona nje ukuthi hayi lo muntu ngathi akaphili kahle. Nangempela lo mama wesa nawo amanzi ngothini jam. Wafika wamnika. Wase waphuza lamanzi wase wabeka phansi. Walokho eqalaza ebese bukana uhlekwayo nomama okwakhe. Bebukane behleke. Uthi wambona indlela aqalaza ngayo. Akaphili impela. Uthi wasethi hlekwayo. Kusisikhathi hlekwayo nizosuswa la. Wathi kuzoba nomfulo omkhulu la. Mjabule ngoba ngoJune ade sikhona khona lapha ya. Kwenziwa u1 day khona lapha ya. Kuwo lo mfulo washuwa uShembe. uShembe akayikhuluma inkohliso maNazaretha. Wathi hlekwayo kuzoba nomfula omkhulu ozoba la. Nizohamba nisuswe la kuzoba nedolobha elikhulu la. Wathi uhlekwayo hayi lutho. Ngeke thina shiya okhokho bethu la. Sohamba siyephi. Ngeke thina sishiya okhokho bethu la. Kunokhokho bethu la. Wathi njengamanje uphikelelepi. Wathi ngiphikelele kwamhlaba iyalingana. Uzohamba ngani? Wathi ngizohamba ngalokho uNkulunkulu azomnika khona. Bese bebhekana uhlekwayo nomama behleke. Hey uyabona uShembe maNazaretha angazi ngane zakwethu. Kodwa kufanele ngabe maNazaretha angisho ukuthi asimthandi, siyamthanda uShembe ngoba naye uyasithanda uNkulunkulu wethu. Noma sinje kodwa uyasithanda uShembe. Wayesesuka uthi uhlekwayo angazi ngithi wayikhuluma ngithi sasisethembelisha la kwesika mthetho. Uthi uhlekwayo wasuka sangazi ukuthi uyandiza bese bethi ubala akaphili impela. Akaphili impela. Wathi uma yefika kwamhlaba iyalingana kwase kufika isalukazi nekhehla la kwaThebede base bethi baba selokhu saba khona sikaze sibe nayo ingane siyayithuma nje. Ungasipha yini ingane? Wayesethi ufuna ingane engaki? Base bethi sifune 3 ngesikhathi esodwa. Wayesebuya esehla. Wafika futhi wangena kwahlekwayo wahlala kulesihlahla sakhe waphumula wayesecela amanzi. Wayesembona uhlekwayo, "Hawu, hey, usubuye wabuya futhi." Wathi sengibuyile ehlekwayo. Uphikelele ke manje.
Ngiphikelele eThekwini, uphikelele eThekwini uzophinda futhi uhambe ngazo futhi inyawo. Uhlekwa yahamba afika abuye nonkosikazi bemnika amanzi. Wayesethi njengoba uthi wena uthunywe uNkulunkulu awungipheke ingane yomfana ngoba nginangane yomfana la. Ngifuna ukubona phela ukuthi uthunywe uNkulunkulu ngempela yini. Washo kumabizwa sabele. Uyangizwa? Washo kumabizwa sabele. Wayesethi uzoyithola hlekwayo ingane yomfana. Waphinda wasuka waphikelela kwamhlaba yalingana. Wathi uma esedlula khona kwahlekwayo wayeseqala umama wakhona ukumhlonipha. Ethi noma emthelela amanzi engabe samthelela amanzi esemthelela idokwe ngoba waseyibona ukuthi usenjani. Wathi uhlekwayo ngiyethemba umuntu kaNkulunkulu. Waseqala manje ukumbiza ngomuntu kaNkulunkulu. Ngiyethemba umuntu kaNkulunkulu ukuthi lo mngami njengoba esemuhle nje ngizoyithola le ngane yomfana. Uthi wamhleka. Uthi wahleka nje ukubhombela isitimela samampondo. Nangu phambi kwethu. Yini sifunayo bantwana benkosi? Yini sifunayo? Yini sifunayo? Uyawubusiswa ongahambi ngokuyala kwababa, ongifundele baba. Oh, uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi. Ongemi endleleni yezoni. Ongahlali nasenhlanganweni yezigaba. Kanti okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Semthethweni uNyazi lwasizwe. Osindlayo ngemthetho yakhe ngemini nangobusuku. Ehlinza ngoNyazi. Yena oba njengomuthi. Otshaliweyo ngasemfuleni yamanzi. Uyakuthela izinhlamvu zawo ngesikhathi sawo. Amahlamvu awo akayikubuna. Bothi konke akwenzayo kulunge ngoba ukhonza uNyazi. Ababi abanjalo. Kanti banjengamakhoba onamuka nomoya. Ngalokho ababi abayukuma ekwahluleni. Nezona enhlanganweni yabalungileyo. Ngoba uJehova uyayazi indlela yababi. Yebo. Uyayazi indlela yabalungileyo. Kanti indlela yababi iyobhubha. Amen baba. Sikhuluma ngoShembe ihlobo zami enkosini. Sikhuluma ngoNkulunkulu owashiya ubuNkulunkulu bakhe weza kithi. Isho njalo inkosi yasezweni lakithi imbona ebusuku evela emafini. Wayesethumela ubaba uNxumalo wathi hambani yobiza uSibanibani. Wathi khona umuntu engimbonile evela ezulwini. Wathi lo muntu angazi ngithe uma engibiza ngegama lami ngathi ubani wena. Wayesethi uShembe. uShembe awusiyena uJesu na? Cha ngiuShembe. Uma ufuna ukuthi ubuse kahle esweni lakho hamba uye kuphakameni uyosina uzobusa kahle ezweni lakho. Wayeselanda ubaba. Wayesethi inkosi uyamazi uShembe uphi la ikhona okwamhlaba iyalingana kwambazini. Hamba kumtshela uShembe ukuthi ngizwile konke akukhulumayo. Wathi ngisazoke ngitshene izwe ukuthi sengiyahamba ngiyokhonza uShembe. Wathi uma kwenzeka Nxumalo kufika isikhathi ngihambe emhlabeni ngingabhajadisiwe uShembe uyomtshela bhabhadisa unkosikazi wami omdala uMahlamini uyobubhabhadise mina lapho. Ngoba embonile ukuthi uNkulunkulu.
ngoba sevela kuphi ezulwini wakhuluma wambiza ngegama wathi mchithi ophinda kathathu wathi hambe kuphakameni uyosina ukuze ubuse kahle ezweni lakho. Ungani maNazaretha sithi sinoNkulunkulu singayiqhenye ngoba fanele siyiqhenye maNazaretha ngoShembe. Ayikho into uShembe angeke asenzele yona. Uthi kuhle kwayo ke kwahamba isikhathi uthi ngatholakala. Utho wasethi uyabona lo mfana ozomthola hle kwayo. Yena mfana ngizosebenza ngaye kuleliswe. Uthi uye lokhulumayo ke kushuhle kwayo. Owashiwo uye ubhombela noyise wathi ukuze ngubone phela ukuthi uNkulunkulu angitholi mfana la. Umkama akanayo umfana. Ukuze ngibone ukuthi uye uNkulunkulu ngempela. Unangempela wayeseqhamuka nangempela umfana. Wayesedlula ephela komhlaba iyalingana. Wathi uma efika lesalukazi nekhehla elacela izingane ezintathu ngesikhathi esodwa wafica izingane eliphethe. Uyababona abagonile isalukazi sigoniswe umunye. Uyathula uyababuka. Usethi yini lezi ngane zibe nezilonda kangaka? Yini lento? Bayale. Wayesethi nanicela abathathu, nanicela ababili kuphela konje. Lathi ikhehla cha baba. Sasicele nje izingane ezintathu. Wathi iphi pho le yesithathu? Wathi awubaba sabona ngoba sesibadala. Sabona ukuthi ungcono sithatha igade sigwinyise yasishona. Shembe. Hey Shembe maNazaretha. Hey Shembe uNkulunkulu. Shembe uNkulunkulu. Amen. Vuthelani ixilongo. Awatheleni wathi uma ifika khona lapha eNdlunkulu khona lapha kwaNongoma khona uthi wakuyihlakaniphele wathi uma efika isefika amadoda endawo esezomangalela inkawu
athi lezi inkawu zidla ukudla kwabo bayalima balimela inkawu ezamadoda ephethe izagile ehlabuhele wathula wawabuka uNkulunkulu athi uma sekanje yaseyibeka inqwabi izagila ayisefika kuye ehleli bathe shaya abantu uma befika laba bantu sebethi Shembe wathula wathi siyalima la kuthiwa uNkulunkulu awukhulume nalezi inkawu ezidla ukudla kwethu ukuthi zikuyeke yilezi inkawu ukudla kwethu ngeke silimele inkawu thina wathula nje akaze wabaphendula kwathi ngesikade wayesethi kulungile hambani sengizwile ayisisuka nangempela amadoda athatha izagila zawo bahamba bathi mabenje abasebeme inqwaba bambuka baphinda futhi baqhubeka kwaphela insuku ezintathu kwathe usikwini lesine zaseyiqhamuka inkawu zesayilandelana kuhamba ikhonde phambili ezinezingane zibelethe izingane zazo bamfica futhi uhleli uthe shaya bayayibika abantu kuNkulunkulu zafike zenzulayini inkawu la phambi kwakhe kwathi le yendoda ayisimithi iqekelele phambi kwakhe isikhathi eside eManazaretha yathi isuka khona lapho zayiseyisuka yasuka le indoda base beyilandela ngemuva wonke lo line inqwaba bayilandela ngemuva bayabuka mama sebephuma emadokodweni sebethe shayi babona isimanga bathi uma sefika nje yana wayesebuza abashumayeli abalapha etafuleni wayesebabuza ukuthi niyabezwa ndaba abantu ukuthi bathini kwathi sebabuza kwesithathu Lake babuza umbuzo ukuthi niyabezwa yini laba abantu abasuka la akasho ukuthi izinkawu uthi niyabezwa yini laba abantu abasuka lapho ukuthi bathini ayisephendula amadoda abashumayeli basebethi inkosi yamakhosi asibezwanga baba ukuthi babethini anibezwanga asibezwanga inkosi yamakhosi ukuthi babethini wayesethi hayi bazobuza ukuthi njengoba bade befikile laba bantu la bezoba mangalela ukuthi badla ukudla kwabo emasimini uthi ngoba mina ngibanika ngokuthi bazophila kanjani nokulima abakwazi bona ukulima bayabuza ukuthi sizophila ngani baba uma sesingasahle emasimini na sengibatshenile ukuthi bazophila kanjani akazange futhi abatshela amadoda ayikhona ukuthi ngathi abaphile ngani kodwa waphindanga ayiphindanga inkawu zakudla ukudla emasimini eManazaretha kusukela lapho aphindanga zakudla kwathi kuyisonto wayesethatha abantu yobabhabhadisa emfuleni okuthiwa kusemsebe wathi uma ifike emfuleni sebesa abantu layini wayisema wathi kinkinini wayethi Nxumalo wathi inkosi wathi iphi inkosi yakuleliswe wathi khona inkosi yamakhosi wathi kwenzekalani la wayethi baba kwakulwa impi la uSuthu noMandlakazi umfula lo umsebe amanzi azaphenduka igazi baba kuliwa wasethi bayakhala abantu emkhathini bathi nabo bafuna ukugezwa bathi nabo bafuna ukugezwa hamba ke Nxumalo utshela inkosi yesizwe ukuthi uyayazi umlungwana lento uyayazi le ndaba umlungwana uyena wayekhuluma nabantwana angazi ukuthi abantwana baseNkulunkulu kuba nini lokhu kuvela izinto bengayilungisi wahamba nangempela ubaba wayokhuluma nenkosi eyayikhona ngaleyo nkathi ukuthi uShembe uthi indaba ezitha njengoba wazi ukuthi idumbu
amanqa ayehla abantu babengangcwatshwa amaNazaretha babegwazwa nje indoda ikweqe ngaphezulu umfula umsebe njengobungakayana thina esiwaziyo amanzi azajika abayigazi sekufika umnikazi esezobageza sebayakhala nabo bathi bafuna ukugezwa nabo sengcina sazi ngijezise ezulwini kunendoda yakwaDlamini ade ngisebenza khona umshino la okashukela ngase ngiya komunye la eShowe kuthiwa kuphi sentumeni kunendoda yakwaDlamini ingumfundisi eyoni yabona sengiyaxoxa nje ithi le ndoda hey Nxumalo hey ngangisebenza eGoli kunensizwe eGoli yakwaNxumalo yayithi hey Dlamini lokhu nabuka phezulu nithi uJesu uzobuya uJesu sihleli naye ukhona uShembe amen lokhu nabheka phezulu nini ezulwini nithi uJesu uzobuya uJesu uzobuya uJesu sihleli naye uShembe sinaye Dlamini usethi kuDlamini ngalahlekelwa indodana yami Nxumalo njengoba leyo nsizwa eyayikhuluma eGoli ngeFacebook yathi uJesu nihleli naye ayinongisizeke ngalahlekelwa indodana yami isanda kuganwa nje ungakapheli ngisho inyanga iganiwe salokhu sithi hawu ikhona lapha endlini yayo sesaba phela nokuyonokha usanda kugana umakoti awusabona ilanga lize lithi waze wasuka uma wayo indodana yami wathi hawu ngathi hayi awuhambe nkosikazi nangempela wahamba umama wekhaya wafika wamameza khangelani khangelani kwathinya khangelani kwathinya waze waphusha isicapha uma ethi uphusha isicapha akusekho kwampahla kwamacansi sokuyindlu nje hawu uthi ngiyacabanga iminyaka esiphelile enqumane futhi sengehlulekile uthi sengivele ngahlanza ngedela wathi njengoba ufika kulomshini kuthiwa ngiyezwa kuthiwa ukhonza uShembe ngoba noma kokungenani ngingezwa nje ukuthi noma isimathamba amhlophe kikuphi noma kanjani kodwa nje uma ngiswile nje ufakazele lokho kwakushiwo leya nsizwa ukuthi uJesu nihleli naye sengehlulekile mina ngathi mina ngiyabonga Dlamini ngangitshene insizwa zasemshinini eMadigulu kwakuyisabatha njengoba kuyisabatha nje ngathi ngesabatha elisayo sikhuphukeni osanini zafike zasabatha entumeni emshinini kwathi emini zaseyinqamola ziphikelela kule ndawo kuthiwa kusesitilo asazi sihambe siyabuza wathi nizohambe nibuza nje kodwa nje uma nifika leyo ndawo kuthiwa kusesitilo nifuna umuzi wakwaDlamini umfundisi uDlamini waseyoni akakho omunye umfundisi yimi nangempela basilayela abantu zathi uma ifika abathakathi bendaba zehle ekhumbini kwakuqhuma unyawo khona lapho saqhuma unyawo khona lapho babuya abantu baphuma abantu emsini yabo bazobona lapho ukuthi nanka amaNazaretha lapho kuDlamini akasesiyona yini isiyoni manje kwaqhuma unyawo egcekeni kwathi sokushaya isikhathi senkonzo ngase ngithi Dlamini wathi yebo ngathi indlu yendodana yakho yayikuphi wathi ayi angisaboni ngoba sekwena phela ngeke ngisasho nokuthi yayila noma yayikuphi waselanda umama bagcwele abantu bathi umama hayi baba ikulezi ndawo yayilezi ndawo lezi akusabhudula wasethi hayi yayila wathi umama yayilapha baba yayila ngase ngithi yabona ke Dlamini ilona tempeli ke sizosabathana endlini yakhe ukhangelana sifuna ukubona ukuthi ngempela uJesu sinaye eDlamini wathi hayi ngifuna ukubona nabantu balalela abantu
ukuthi njengoba ukhangelani bamgcina msukwane egano sokuphela ishumi leminyaka neminyaka emithathu akasizi ukuthi ukuphi ukhangelani secinge ngisho emotional konke la ishow sehamba ishow waqeda nangempela sayimemeza inkonzo yasha yathi uma isiqedwe inkonzo lapho sabuye zalushaya unyawo khona lapho zalushaya unyawo zangena emotweni sahamba ngathi sengihamba sithi Dlamini ngesabatha leli njoba kuJulayi nje ngiyahamba ngebuhleni sengihamba ngoyibika le ndaba kumnikazi kwathi kuyisonto ngavuka ekuseni ngathi ngisawubhekela unkosikazi isisa lapha ngenhla ngiyayibona indoda iyalevela ngefresh yabo imali zathi uShembe uNkulunkulu ngiyokubavezela umprofeti onje nawe funda baba funda mshumayeli kaNkulunkulu funda baba funda baba ngiyabavezela umprofeti bafowabo abe njengawe yebo ngiyabeka amazwi ami emlonyeni wakho yebo uyakhuluma kubona konke akutshelwa yimini yebo uyakuthi yebo uma ekhona ongawalaleliyo amazwi ami yebo awakhulumayo egameni lami ngiyakuwabiza kuye. Ngiyabonga baba sikhuluma ngoNkulunkulu ngane zakwethu ngathi uma ngifika awunsizwe uyakha yini wathi ayimi nje ngakhela bonke amanazaretha la amadokodo nguwe cha mina ngingwakwabani endaweni ethile wena hayi ngwakwaDlamini mina eshowe ngithi lami cha angazi lutho ngeshowe kodwa ngisebenza emshinini khona umshini okuthiwa kusentumeni wathi kunobaba lapho umfundisi uDlamini ukuphi ukulomshini lo ngase ngikhuphula ngathi angamxwayisi ya ngase ngikhuphula ngokukhulu ukusheshsha ngathi angamxwayisi ngase ngithi mina hayi ukuthi ngiyafika lapha angabaza abantu bakhona wathi ngase ngithi mina cha ke Dlamini malini ukwakha washo ngamnika imali yeingodo ngashiya konke wasethi kungangcono baba sizoya kithi ngiyokhombisa lapha engihlala khona ngathi mina ngingajabula Dlamini ngempela wayihamba phambili sengimnikile phela imali singaka wayihamba phambili ngimlandela wayehla lobubona egedeni erenke lapha wathi sashona phansi uma ngifika lapha uDlamini uswaba nomndeni izingane izimpela lezi ingane zifana umama wakwakhe owamanqele umpofu nje nezingane uthi uDlamini lezi ingane usho izingane zakhe zamantombazana 3 uthi yena mfana yedwa Nxumalo uthi njengoba sengilahlekele nje noma ngifa manje angazi ngizoba yini ilamantombazana uma ngibuka lezi ingane zifana namantombazana kwami azala wamanqale zimpofu njengayo intombi le ndala athi wahambe iphethe sokuyintombi isinengane cha ke ngifika yebo mama cha sibingelana nalo mama kube kuhle nje sixoxe cha mtshene hayi usebenza emshinini lapho kusebenza khona ubaba uthi ubaba akamazi akamazi ubaba uthi akamthi mina ngiyafika lapha angazi umuntu mina kule ndawo ngiyayifikela nje nayi imali yakhe ngizomakhela idokodo cha hayi bese ngiyavalelisa angiphume angibange ngisagida maNazaretha afele ngangena emotweni ngaphikelele eshowe amen ngifuna ukuyotshela uDlamini ukuthi lo Jesu esikhuluma ngaye ukhona ngempela amen lo Jesu athi indoda simpha usekhona sihleli naye maNazaretha
ngathi uma ngifika entumeni afika ntambama ilanga lithi afika ngabheka imoto ngaphikelela endlini kaDlamini ngafica behleli kuFranda nezingane zakhe uDlamini uyayixoxa yabona insizwe elungelele yakwaDlamini insizwe nje ilungele Nkosi yami ihlezi ihleka nje hawu yathi uma ingibona ngiqhamuka hawu ngwane hawu Nxumalo hawu yayidonsa isitulo hawu hlala lapha hawu mangibingelela hawu mama yebo hawu no mama umuntu ohloniphayo hawu ngathi Dlamini wathi yebo Nxumalo ngathi ngimtholile ukhangelana waqala wathula babukana bobabili nomama wekhaya nezingane ngathi mina Dlamini ngimtholile ukhangelana ngiyacela Dlamini umazi uShembe ukuthi ubani namhlanje wathi ngayibona umama zehli inyembezi ngabona ukuthi ucabanga ukuthi ngihlala ngabo wathi lo mama baba besingathanda ukuthi uhlale ngathi ngengane yami yangilahlekela kuze kube manje ingane yami ngiyazi ukuthi ikuphi uma usuzongitshela wena uthi uyitholile ungayazi nokuthi imbala injani ngathi mama ngathi ngimtholile manqele ukhangelana ngathi ngimtholile wathi uDlamini umtholile Nxumalo ngathi ngimthole ebuhleni ngathi Dlamini ngifuna ukuhamba nawe ebuhleni la imoto angenanga emsebenzini ngalofa nandaba nomsebenzi ya manje ngoba sikhoza uNkulunkulu wethu thina ya nandaba nomsebenzi ya shiya phansi lento sambe Dlamini sangena emotweni konke nezingane zakhe agcwala imoto saphikelela kuphi ebuhleni amen afike ngiyipaka imoto lapha ngangehla ngishona phansi athi yafika ayithola ihleli insizwe yathi mayibabheka nje inhle leso zakwaDlamini ayifana noyise khwanqa nje lihle hey kwakhala isililo lapha eManazaretha imkhuba kaShembe hlobo zami enkosini imsebenzi kaShembe umama wehluleka noma sesingena emotweni sesibuya naye ngoba wathi cha kulungile ngizobuya ngilanda impahla ufaka ukhiye bangena emotweni bagcwala imoto saphikelela nabeshowe entumeni ngikhuluma ngento yala entumeni eManazaretha asikhulumi ngento yaphesheya kwezilwandle sikhuluma ngemsebenzi kaShembe ba Nkosi yamakhosi ngiyacela nokhokho bami lapho bekhona nomama intombi yakwaZulu ngiyacela nezingane zakwethu ezahamba emhlabeni ngasala ngedwa Nkosi yamakhosi bahamba bafowethu ngedwa nje ngiyacela ubakhumbule Shembe ingcwele Nkosi yamakhosi baba dwala ilihlo